Kukhona labantu besilisa othola ukuthi bashaya izifuba ngokona izingane zabantu. Mabehleli bebodwa bayaqhushelana. Athi umuntu mina sengone amatshitshi amabili, omunye athi sengone amatshitshi amathathu. Uziqhenya kanjani ngokuthi wena uyabulala? Kodwa wena osashaya isifuba ngokuthi wena wona izingane zabantu, usukela namhlanje yazi ukuthi uyinja boka leyo ntombazane, uyinja ethongweni lakho, uyinja phakathi kwesizwe. Nina bodlungwane kandaba udlungwane lombelebele kwaze kwasamanqulume sibekelana nina bangadume ehlezi kamenzi ngeimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe uma ukuthi umushake kule channel ibizo lami ngumlekeleli wakambanjwa impunga yesintu unduna kandaba ontombi zamncumela insizwa zamkhomba isibone esinene saphuma ehlathini ekseni ngovuvisa vuthulula ngoba sidwela amabethe ngikholo likholwa ngenhliziyo lingalibhadana kancane esontweni ugxamgxama umsathe enkakane lakha lathi ngahamba lithese lo sitha lathi ngahamba ngumjabulelo ngumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka ukuthi faca umshana wakofuzeke lo bafowethu umashiya amahle ngathi azoshumayela umzukulu kaMdumo igaba elimabanga kathumbula tshatatsha kapheshe upheshe kwamaguyane umaguyane kavaphi uvaphi kanokhona ake ngisho inhloso onqangi yale channel ngoba mhlawumbe umusha wena kule channel bafowethu sikhuluma isiminya noswazi siyalithela futhi into ephambene asizwani nayo kodwa sizwana nento eqondile ngoba amathongo asembethe azwana nento eqondile. Yingakho ke bafowethu isiminya singesaba ukusikhuluma la kwimpunga yesintu TV ngoba akuyona ichannel le la sikhohlisana khona, akuyona ichannel la sikhuluma khona amampunge, kodwa ichannel la sikhuluma khona iqiniso ngoba iqiniso ilona lenza ukuthi umuntu akhululeke nethongo lakhe likhululeke. Yingakho ngithi angikuvezele kubafowethu. Yazi namuhla ngifisa ukuzokhuluma nensizwa. Kukhona insizwa la othola ukuthi zithi zamasoka kodwa mase usuyibuka lento yazo ubone ukuthi azona amasoka. Isoka bafowethu makukhulunywa ngesoka kusuke kukhulunywa ngento ejulile kakhulu. Yingakho kwazi kwavela nento ekuthiwa isisoka. Ngoba umuntu ongelona isoka akakwazi ukusicupha isisoka. Ngeke uzuthi uyisoka uhluleke ukucupha isisoka. Isoka bafowethu akuyena umuntu oqonywa izintombi eziningi. Umuntu onjalo oqonywa izintombi eziningi akushiya ukuthi uyisoka. Usuke ungasho futhi ukuthi uyisoka kulungile. Usuke ungasho ukuthi uyisoka ngoba ukuqonywa kwakhe izintombi eziningi kusho ukuthi vele ulimi lwakhe lisokekile. Kodwa le ngifuna ukuza khona ngifuna ukuza la. Kukhona labantu besilisa angifuni ukuthi insizwa ngoba nensizwa futhi enye into insizwa. Kukhona labantu besilisa othola ukuthi bashaya izifuba ngokona izingane zabantu. Mabehleli bebodwa bayaqhushelana. Athi umuntu mina sengone amatshitshi amabili, omunye athi sengone amatshitshi amathathu. Uziqhenya kanjani ngokuthi wena uyabulala? Ngoba ngenkathi uyona ingane yabantu umntombi bayo usuke uyibulala. Omunye umuntu uzobuza ukuthi uyibulala kanjani impunga yesintu. Uzokhumbula ukuthi lengane emagcekeni akubo isukise intombi nto ihleli nentombi futhi emphakathini oyakheke isuke ihamba nentombi ngokwasethongweni isendaweni yentombi kodwa wena uma manje usuthatha umntombi bayo manje wena usuyilimaza leyo ngane usuke usuyibulele ngoba uyibulele ngokwasethongweni ngokuthi ayisekho entombini zaphakathi kwekhaya ayisekho entombini zaphakathi kwesizwe usuke usuyibulele ufana ncamashi nombulala. Namuhla bafowethu ngiyimpunga yesintu ngithi ngibatshele labo bantu besilisa abasashaya izifuba ngokona izingane zabantu ngokomntombi bazo okuthi kufanele wazi ukuthi wena uyefana nombulala. Kufanele wazi ukuthi wena unecala ethongweni lakho ube necala phakathi kwesizwe ube necala phakathi komuzi wakubo le ngane yentombazana. Yazi kunamuhla khona insizwa othola ukuthi izinto zayo zihamba kahle uma yona izibuka.
inemali nayo yonke into, kodwa mase ifuna ukuthi iganwe ayikwazi ukuthi iganwe. Yini ekubambile ukuthi ngempela wena uganwe? Yini eyibambile impilo yakho ukuthi wena ingayi phambili? Yini izimpilo? Ukuthi wena mawuhleli phansi mhlawumbe ujule uzibuze ukuthi impilo yakho ivinjwe yini? Njengoba phela wena imali unayo, kodwa manje inqubekela phambili empilweni yakho ayikho. Ubhizi uyehla uyenyuka, uziphuzela utshwala, ubhizi namantombazane, wenza yonke leyo nto. Yini ekwenza lokho ukuthi wena wenze yonke leyo nto oyibonayo nawe ukuthi ayihlelekile? Ingoba phezulu kwakho uhamba negama lesiqalekiso, uhamba negama lenja. Ngoba uma uzokona ingane yabantu maqedwe ungayi koyihlawula icala lakho, usukuyinja. Ngoba nakubuhamba wena usuya kohlawulo kanye sebeya kokuhlawulela. Mabefika bokantombazane bafike bathi mabememeza, bathi inja yethu idla amafutha le ekhaya. Uma wona intombi, uma uzishaya isifuba ngokuthi wena uyazona ingane zabantu, kusukela namhlanje kwazi lokho ukuthi ngokwesintu sethu uyinja. Ngoba udle amafutha asemzini womuntu ngokungemvumo yabo. Kubalekile ukuthi uhambe uyohlawula ukuze ususe lelo gama lenja eliphezulu kwakho, elithema likwembatha lembatha ngisho abazali bakho. Angiyiphindi. Uma kukuthi wena uzishaya isifuba ngokuthi wena wona amantshitshi, yazi kusukela namuhla ukuthi wena uyinja. Uma kukuthi wena mawushela ingane yabantu uyibona intombi, inhloso yakho isukilele ekutheni wena ufuna ukuyivula, uyivula umntombi bayo, yazi ukuthi wena uyinja. Yazi futhi ukuthi lelo gama lenja eselikwembethe aligcini ngokwembatha wena, lihamba lize limbatha amathonga kini, lihamba lize limbatha abantu abakwembethe. Lelo gama kulisusa kanjani? Ulisusa ngokuthi uthuma abantu bokantombazana owayiyona, wathatha umqhoyiso kanini intombazana, bahambe baye kokucelela ushwele, ugeze umuzi, uyikhokhe naleyo nkomo. Ngokwesintu sethu-ke nangesikhathi sendulo, umuntu wayethi umone intombi kwakumphoqa ukuthi ayithathe ibe umfazi wayo, ngoba usuke esenza umfazi. Bangaki wena abantu osubavulile uhamba ushaya izifuba esubenza abafazi? Ngoba phela bafowethu umuntu wesifazana uma usumvulile kuyakuphoqa ukuthi umthathe umenze umfazi. Bangaki-ke wena osubavulile wangabahlawula kodwa into yenza ushaya isifuba? Ingaki into zakho zingahambi kahle? Ingaki ukuthi uyazama ukuzenza izinto azenzeki? Ingoba wena uhamba negama lenja phezulu kwakho. Kubalekile ukuthi-ke lelo cala lakho walenza uhambe uye kolulungisa. Kubalekile futhi ukuthi nawe osazishaya isifuba ngokuthi wena uyazivula ingane zabantu, uzubala ukuthi seziwu7 ingane zabantu wazivula, usudlihlawulile yini? Nangumbuzo umile. Ngoba okwenzayo nawe kokuvukela leyo nto uma kuwukuthi wena ingane zabantu uyazona maqedwe ungadlihlawuli, nezakhe ingane koba njalo. Koba mnandi yini wena kwezakhe ingane abafana mase sebezivula bazishaya izifuba ngokuthi bayazivula, bathatha umntombi bazo bume? Hayi bafowethu, bengaqondile ukugeqa amagula ngeimpunga yesintu. Kodwa mawufisa ukufunda kabanzi ngale zihloko engikhuluma ngazo, ithola incwadi esihloko sithi sithini isintu, nencwadi esihloko sithi amava ahlabahlosini, kanjalo nencwadi esihloko sithi uyokhuluza ukhokhona. Uma usekhona la kule channel bafowethu, sohlala ngaso sonke isikhathi swadiliza amatshe abantu bengezansi thina singenhla. Ngoba iqiniso bafowethu lona lodwa elikhulula umuntu, ilona lodwa lenza ukuthi izinto zakhe umuntu zihambe kahle uma iqiniso elazi besalenza. Siyacela ke bafowethu ukuthi niqhubeke nisubscribe ku-channel yethu Impunga Yesintu TV, bese nemfanekiso eqoshiwe nidlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona izoba usizo. Kodwa wena osazishaya isifuba ngokuthi wena wona ingane zabantu, usukela namhlanje yazi ukuthi uyinja boka leyo ntombazane, uyinja ethongweni lakho, uyinja phakathi kwesizwe. Ake sithi-ke nje impunga. Umuntu othembele kuye wena, umuntu othembele kuye wena, umuntu othembele kuye wena, umuntu othembele kuye wena, ngoba mina ngithi konke konke ngoba mina konke konke